Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Mina Production okubingelelayo Ngxolisa Mfana kaDlomo zala phansi le enkandla enhle ngokusiholela mangabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje nganza kwethu sithi nje sihleli emakhaya sitshela ukuthi ke seyiphelile inkinga ke emaqenjini ke epolitiki kanti cha siyaqhubeka ke inkinga eqenjini ke lomkhonto wesizwe njengoba ke umnumzane Jabulani Khumalo esazama namanje ukuthi ayibuyisele iqembu namanje ukuthi ke awini iqembu libe ngakuyena sazama namanje ukuthi angene eParliament ibhlungu ngempela ke into ke yenzeka kuyena noma kuthiwa ke awumthande kangakanani kepha ibhlungu mangabe ke lokhu umbona elokhu ezama ukungena eParliament lokhu ezama ukubuyela kumkhonto wesizwe kepha ke lokhu nje eshawe ke isandla kuthiwa nje chondot ungabeke usasondela ke ngikubikela nje lezi ndaba emva kokuthi ke izolo kade ke amalunga eqembu lomkhonto wesizwe mhla ka25 kanye ke nomnumzane Zizikodwa weqembu leANC behambile ke beyofungiswa le kwiParliament kwahamba ke naye kumfuka Khumalo ke naye uthi hayi sizoke siboneke ngoba ngizokukhumbuza nje ukuthi umfuka Khumalo wayekade ke unumber 1 kulabo ke abathunywa umkhonto wesizwe eParliament kwakade ke eqaleni kumnumzane Jacob Zuma wasuswa kumnumzane Jacob Zuma ngoba nakho yena bekwa njengomholi kwase kuba yena ke umnumzane ke Jabulani Khumalo oyihola phambili ke kumalungu omkhonto wesizwe athunyelwa ke eParliament kodwa ke kuthema sikhamba isikhathi ke washintsha ke umfuka Khumalo ke walwisa umsholozi okwagcina sekuphoqa umkhonto wesizwe ukuthi gcina umkhahlela ke ungabe samvumela ukuthi ke abe nesikhundla esithile eqenjini ungabe samvumela ukuthi ke umthumele eParliament wase kumsusa ke umkhonto wesizwe njengoba ke wa-update waphinde waxoxa abantu abaningi lapho khona ku-update khona inamba okanye ke ama-members abo abazowathumela eParliament lashaya ke ilanga ke lokuthi amalungu omkhonto wesizwe ahambe ke eyofungiswa ke eParliament njengoba ke wona ehambe wodwa eceleni ngenxa ukuthi kayikade ke bhikisha engafuni ukuya ngenkathi buya wonke amaqembu mangabe seyaka amalungu omkhonto wesizwe ke hawu cha mthushu nangu nomfuka Khumalo naye ukhona uzotshela ke inkantolo ukuthi cha weParliament nami ngikhona la kumalunga ke omkhonto wesizwe niyazi futhi ukuthi ke yimina ke obehamba phambili hawu lathi nje iParliament chu uhambe wrong ke mfuka Khumalo njengoba kuyibona incwadi la esithombeni sakho lapho khona iParliament ke limtshelile ukuthi igama lakhe aluveli nangokhalo kulabo ke abathunywa umkhonto wesizwe kuba ke babe seParliament zilokhu ke zimnethe njalo umfoka Khumalo kusukela nje ngelanga akaqala ngalo ukuthi ke aclaim iqembu ke lomkhonto wesizwe asazi ke njengamanje ukuthi ke usezoqhamuka ke ngasiphi istrategy ngoba ke wazama ukuthi athathe umkhonto wesizwe kubo wakhe athi ke kufojwe isignature yakhe wehluleka waphinde futhi ke wazama ukuthi ke angene eParliament ngaphansi kwegama lomkhonto wesizwe nakhona futhi ke bafike bamchitha asazi ke manje ukuthi ke iliphi icebo asezobuya ngalo mina nje ngizolokhu ngusikela kwelinonile kukho konke okwenzakalayo ngizocela kuwena ukuthi ungenzele iqiniso ukuthi subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje bese ke sidibana kwivideo elandelayo ngiyabonga.